Alright, what's up, people? What's up? This is me, Tlochi. Welcome to the channel. Subscribe if you're new, because everyone's new. What up? Hey yo, interesting. I got my man Big Zulu here. He has 150 bars, and I'm gonna dissect them. So, here we go. Let's go. Hayi sonwengaba ayawuthi isizwe stallion sekonakele singenile amanzi endlini mfowamkhulu eyindeza kwenziwa sebebhedile useka kabe ufuseka-ke manje angeke sisabuyele muntu akhale-ke konakele hayi incabination manje ngeke ngibingelele senzongithola ngaphakathi ngiginqa indoda ingalindele ibhekane nenkabi ngeke iphume ingalimele yithi izosave i-hip-hop isava njani naye ifele inkabi ngaphakathi ayibingelela isaqoqotha umfana uyodlala nowabo ushunwe nkaba usatotoza ngikhula insizwa aboshiwe kuleli zinja sakhonkoti nina nijwayela ipiyano la ku-hip-hop asigokoti wozenkama ufuna I know the piano people won't be happy for that line. Yeah. If you fika itafula lideke uhlale wazi manyakuhlule uphuma ingozi sikuqemile uthi sibonela kuwuphethe igame usudakile family tree sihlahla sensangu yinda ngathi usubhemile. Did he just diss Casper, bro? La kuwuphethe igame usudakile family tree sihlahla sensangu yinda ngathi usubhemile. Okay angiqale ngawe ngoba ngathi usuyaspida usesemncane Mufasa ngima uhlukile noSimba akhale makhala la ngima ke cause ukuthinta kule industry sengifamous nguNkulunkulu nangidumisa uxolo mano baba ngisoze ngathuka ifamily kuleli hlathi nguThazane ngisadlala namabhubesi ngiqinisa abafans sebenomqondo amathekena malosirathi skinny jean komrapper sekunokuvela ipen I'm Zulu man with the power ngisakhuluma ngoNasty C iflog imi total omrapper kukhuphuka iBP akekho ngangithinta ngangitshela ngostoki T Mercedes isentanyeni kodwa amagaraja empty hip hop Mercedes entanyeni amagaraja empty. Bruh. Ayo. Okazi with this Nasty C vele. phethwe inkapso matekisi thini clock ngijutwa iFacebook no-tweet bathi ngidumile ko-TikTok ngikhuluma kakhulu ngathi nogqoka igintop ukhona obhadalela ukushawa ngikhala kamnandi njengoslick talk ubani ustoki T uye wenzani savuka seza umkhonto kimi usesandleni isidudla ngishiya siphethe inxeba ngidla amabhasi ungidlela umona ngigulubi nginonela isidudla sinokufana nebhola wouldn't mind ukukukhahlela kunzima ukufica inkaba fana sekuyakhuphukela sikhipha amahithi everyday yanofika sonicobelele mayizizwa amakhomenti angabe nje concentrate ngoba igame ibuzwa kimi ngathi hip hop ngiyicommentator ithuzula kasarap igame ibuzwa yimi hip hop concentrate ngoba igame ibuzwa kimi ngathi hip hop ngiyicommentator igame ibuzwa kimi ngathi hip hop ngiyicommentator. Okay. Thuzula kasarap kanti nikhuluma manga ngaqala ukurapha nibancane nanisathi inyama inami indlala ibangulaka kanti ulaka libanga indlazi nemali eningi siyeDubai 3.7 ukubona intaba khuluma lezi ndaba ngoba kekhe ngumsabaya ngibuza ukhona ogolozayo noma nje wongolombayo ngeke nibhekane nami nonke nzingane ekhasayo bathi nifly ngibona impiko ngathi nibaningi niphaphayo phendula irap ayangibuza ukhona ogolozayo noma nje wongolombayo ngeke nibhekane nami nonke nzingane ekhasayo bathi nifly ngibona impiko ngathi nibaningi niphaphayo phendula irap rank ukhona ufuna ukuthini qasha uCasper noQuest ntambama ngifuna ichecking usoma uphendula irap rank uqasha uCasper noQuest ufuna icheck-in ntambama. Yeah. And Questa replied, we're gonna check that out. So nemali vele nginemali eningi I'm ambitious and hungry ngilamba ngidla ama-artist yanzima le ndaba inkabi ibulala amajaha akekho ngangithinta ngeke umthinta umuntu umsapha wakhala umadala wathi la kushuna kudlalwa ulambile ufuna ibeef enkaba sinayo idili endlala ushunwe enkaba uncengi nginiqonda ngqowa ngincengi mani ngazwanga ukuthi ngithina nosondela nje nginhlebe luku istonment alingixeka indaba yosikhriskra ngingene 100k i-performance ngangitsheni ngo-25k pop will die when you say so you will die when I say so kufa kwakho kuyatrend ngathi iqala la kaSenzo
Hey yo, ugazi, everyone, dog. No one is safe, dog. R.I.P. Senzo, dog. Rest in peace to Senzo. Kelly. ngangingeni 100k performance ngangitsheni ngo25k pop will die when you say so, you will die when I say so. Kufa kwakho kuyatrend angathi iqala la kaSenzo. RIP King Pro Rick Makado angidlali when it's cash time ngakubheka uthola iKO. Mina nginkalakatha ushunwe nkabi nqaka basukela ingadla ngadla isikhondla khondla inyakanyaka. Wena KO ikhalakhala ngacela ifeature wangishaya agcina uthatha ingane zesikole wawudume ngekharakara. Wena stock ithila nasike overseas now lesilungu sakhe singapheli ungasidalela isiphithiphithi. Omunye ngangicela ifeature wathi ngiyabanda ngidikindiki bheka manje ubanda mpo wagcina ihit ngetsikitsiki bafana Tiki yo, wait. Tiki is it Duncan? So KO, Stogie, Nasty, Casper, Duncan so far, and MT. Papa zongiphendula ngibonza impama ningangitsheni ngesiphukuphuku not anginasi isikhathi sohlanya akaphilile lo yekhanda ngasukela inkosi yohlanga ngifuna ibeef ukunika inkomo engakadliwe ngathe yentombi yomhlanga manje ngisese underground ngifuna ibeef ukunika anginasi isikhathi sohlanya akaphilile lo yekhanda ngasukela inkosi yohlanga ngifuna ibeef ukunika inkomo engakadliwe ngathe yentombi yomhlanga manje. Okay, that one. Layer. This one is too much. This one. So, ukunika inkomo engakadliwa ngathi intombi yomhlanga. You know how they only want like I'm a virgins. You know. Damn, bro. Like I can't explain that. Ngisese underground inkabisa khodwa amadlozi kuzomrapper amagoldiga ngisengabagubhela umgodo aka no KO ngagcina nithi ndrani ijozi ngigijima ngoba siniboni kwaphela icomrade marathon. Hip hop ikuthi ukufa mangisekhona ikuthi ukuphupha umrapper ngibalalisa phansi sweet dream bakuthi ukuvuka ngi-underground ngikuthi ukubuya iflow imanzi bakuthi ukuvutha ngivala ngamabhazi ngeke kuluthwa niyena uzuma sengiqedile nge-old school umrapper ngibalalisa phansi sweet dream bakuthi ukuvuka ngi-underground ngikuthi ukubuya iflow imanzi bakuthi ukuvutha ngivala ngamabhazi ngeke kuluthwa niyena uzuma sengiqedile nge-old school manje ngingena ku-new school wena uvalelani manje Stallion. Hayi ngiyekele ngikhulume hayi nawe Stallion uyahlupha man hayi angilwi nensizwa ngizwe nje kuthiwa i-hip hop ifile obekuthiwa ngezwa no Casper ekhuluma isilungu sakhe ethi bekhuluma whatever bekukhuluma ngase ngithi cha nama ke ngirepe. Alright bro, that's the end of it, bro. Yo bro, all I'm gonna say is bro, he did his thing, bro. Akazu sebenzile. Yo bro, everybody, no one was safe there, bro. Damn, Abokas was funny. Like, hey, Okas, manje, he was gonna get in the new school. Why didn't you talk about the new school, man? Someone cut his beat off, Mara. Well done.